KwaMthethwa lana. Into okuzobe kuhlangenwe ngayo ikakhulukazi kuhlangenwe ngomemulo wentombazane yala ekhaya usiphelele. Kuphinde bese kuba nomembeso futhi. Kusho ukuthi ke njengamanje into ezokwenzeka kuzophunywa kuyiwe esigcawini, kwenziwe lokho okwenziwayo esigcawini sini intombi, uma kubuywa lapho bese kuyembeswa. Ya, bese kuyembeswa. Ngicabanga ukuthi ke kuzothi mase kwembesiwe ke ebese ke nathi sibona ukuthi ke sibanikezani bonke abantu abazobe bekhona la ekhaya. Undaba ngazidlizo lonke inkomo zamadoda uma engahlasi phake. Undaba ngazidlizo lonke inkomo zamadoda uma engahlasi. Igama lami ngu-Aphelele wakaNgidi, ngizomisa uSiphelele wakaMthetho ngosuku lakhe. Ngifisa inhlanhla kukho konke ozobhekana nakho empilweni. Usiphe usuku oluhle. Thina sabakaMsibi size la ekhaya kaMthetho, size emcimbini wesintu, sizokwembesa, sizoba nomemulo, bese ekugcineni sibe nomkhehle. Yaba sifika nje manje nasalindele abangaphakathi bala ekhaya basamukele ngohlelo lwakhona. Kwamanje singama lapho sozobe sixhumaneke siqhubeke ney'nhlelo zakhona, kodwa kwamanje sizoba sifika nje sabakaMsibi. Mina ngumkhongi wakamzamo, kodwa njenganamhlanje ngumsibi nami ngoba size la kaMthetho sofuna isihlobo esihle. Sesike safika ngaphambili sayishaya impela inkomo, sebeyasazi la ekhaya, sesilinde bona basamukele ngohlelo. Ayeza mangwane ekuseni. Shi awo awo. Kwankomo. Shi awo awo. Shi awo awo. Kwankomo. Shi awo awo. Santwana. Shi awo awo. Kwankomo. Shi awo awo. Santwana. Shi awo awo. Shi awo awo. Shi awo awo. Siyeza simuzule ekuseni. Shi awo awo. Kwankomo. Shi awo awo. Shi awo awo. Kwankomo. Shi awo awo. Santwana. Shi awo awo. Ekuseni. Shi awo awo. Ekuseni. Shi awo awo. Ekuseni. Shi awo awo. Ekuseni. Shi awo awo. Shi awo awo. Shi awo awo. Kwankomo. Shi awo awo. Ekuseni. Shi awo awo. Kwankomo. Shi awo awo. Santwana. Shi awo awo. Ekuseni. Shi awo awo. Ekuseni. Shi awo awo. Ekuseni. Shi awo awo. Kwankomo. Shi awo awo. Ekuseni. Shi awo awo. Ekuseni. Shi awo awo. Ekuseni. Shi awo awo. Shi awo awo. Shi awo Siyeza siwusuthu. Shi awo awo. Kwankomo sesasale Santwana. Shi awo awo. Kwankomo sesasale Santwana. Shi awo awo. Zinkomo shikamangwane ekuseni. Shi awo awo. Ekuseni. Shi awo awo. Ekuseni. Shi awo awo. Ekuseni. Shi awo awo. Shi awo awo. Shi awo awo. Siyeza siwusuthu. Shi awo awo. Kwankomo shikamangwane ekuseni. Shi awo awo. Kwankomo sesasale Santwana. Shi awo awo. Shi awo awo. Siyeza siyeza. Ekushumayeleni wena usentabeni zikaZulu, umkhosi kanti bathi abazwanga, zifunda ngijuleleni, luyamemeza uSuthu. Yamazuzulu, Yamazulu, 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 bathi ndaba uyazihale sakhe zamahale, awu Yamazulu, uyamazi umithi yonke, ngithi uyamazi umduna omnyama, ngithi uyamazi. Hey, igama lami nguWezi waMthethwa. Namhlanje sibe nosuku oluhle lokumemulo kanye nomembeso wakaMdlondlo. Siyabonga kakhulu kubo bonke abasupportile, siyabonga kakhulu kubo bonke abaphumelelile. Support ababesitshengisa uthando, sibonga kakhulu. Kukade bekhona ocameraman bethu, bafika on time, benza umcimbi abamnandi, our makeup artist, bonke ngobuningi babo, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Uma mesishilo, akukho okuningi sazokuqeda, kodwa nje ucameraman wethu ngithanda ukubacacisa, iVumisa Bruce, umsebenzi esenzeliwe wona namhlanje kusukela nje siqala umsebenzi. Sibonga kakhulu-ke, sibonga nje nawobaba nawomama ade benathi namhlanje, nabo bonke abasisupportile. Mase ngiba ngonkosikazi wami omuhle-ke la, ukuthi nje abe muhle njalo usuku lamhlanje, ngoba ehlezi enza kwaba nje nami eqhubeke futhi mhlawumbe uzoqhubeka nje nale nje sesiyithathile. Ngicela ukubonga la umdali kakhulukazi, ngoba ngaba kwenzekanga konke lokhu ngaphandle kwakhe, so ngicela ukubonga nje kulokho. Ngithi uyalazi yini ugasela kandaba kagasela, ngimthanda gasela uzwide ngoba kalanga emkhomba laphuma khona, mkhomba lalishona khona, Mazuzulu.